Yes, yes. Isukileke bafana bami. Njova, Njova, The Hood Red Beats Movement baba. Umlazi. Ishowe. Kamaqhwakazi fanele ivuka khona leshandise yabo. Iphosenandya. Bese sihambe South Africa yonke yabo. Lekuthiwe kusele umjida ithini akasarape usarelease lutho kanjalo kusibamba ngama free beats wara wara. Ngibuyileke namhlanje saluthi kumuntu othengile leshandise yabo. Yebo, yebo. Ngithi ayisuke majita sikhombe empini kuliwe kunyiwe sibone inkinga isukile sihold iqini ivumile sishove kunini ivutshiwa sihlome sikhile kuthiwa sihlole isikilo odubile azibone king inkinga ngisuke naminca kanti ngiyanifoja ziwe bengilokhe nginihlola ngimile ngibophele ngubhova ngithinte kuzophela nginomgoga ngizwile ngizofela bukhoma ngigqibe kuyophela kwasobho ngoba ngiyancenga ningake nilinge. Awu. Hey, ulahlelani manje lelo phepha mfethu? Ulahlelani lela phepha? Eh? Ulahlelani leli phepha leli? Oh, mfuthu awukahle angithiwani umuntu onginikeze iphepha. Uthatha iphepha laphana ngihleli kodwa uyalahla ulahlelani mfethu? Mina mfethu angishongo ukuthi angifuni iphepha mina. Wena unginikeze iphepha mina ngiyihambela. Ubungeke ulithathe iphepha ukuba ungalifuni iphepha. Ungazonginyanyisa mina nginey'nkinga ey'ningi futhi nje phuma kumina. Lalelani, ngicela ucosheke leli phepha mfethu ukuze nami umphathi wami ezobona ukuthi ngiyasebenza, ngicela ucosheke leli phepha. Oh, Umphathi wami elabona ukuthi ngiyasebenza. hhayi ngiyakuzwa. Ngizokucosha. Unento encane kahle kahle. Ini? Awuphili. Mina? Unento encane isho njalo umbuzo wami. Hayi futhi ngasongidalelwa mina nginanto encane mina ngiphiwe mina ngishaya ngisho unomashangana hayibo. Pho ucoshelani leli phepha leli? Hayibo angithiwa ngithe iphepha ngilicoshe. Ukuba awunayo into encane ngabe awulicoshanga leli phepha. Mfethu uyangidalelwa nabuka la wena. Yabona-ke mfethu. Kade ngikhuza mfethu. Ngitshele ukuthi ngiyasebenza la ngiyakuncenga, ngiyancenga. Cosha iphepha, cosha iphepha. Ufuna ngize ngikhiphe isibhamu. Hey, futhi lana wena mani. Ngikuthathisa komngani wami. Wena, wena wenze njani wena? Wenze njani wena? Uyangipampela, uyangipampela. Fonela leyo namba. Fonela leyo namba wena mani. Futhi sethi mani ungaze ungifirizisela mani. Fonela leyo namba le ukuze kubonakale phela nami ukuthi ngiyasebenza. Yizwa leyo. Fonela leyo namba le. Hey, akusheshe mani, akusheshe. Fonela leyo namba mani. Ngiyasebenza lana. Akayibambi. Hallo, Yebo. njani? Ngiyaphila. Ngisacela umthiwa ku Tshela ukuthi unento encane. Kuthiwa nginento encane manje ngicela umthi ngicela ukuba nento enkulu. Ukephi nendawo? Ngephi? Ngitshele ukuthi usefolweni ka-B. Ngisefolweni ka-B. Ye baba ukwazi ukuthi usefolweni ka-B inkulu kabi leyo ndawo ukephi wena? Ngitshele ukuthi useSadamu ngasemakapshini. Ngisesadamu ngasemakapshini. Okay ngiyeza manje. Ngikuthatha ngesikali ngoba nazi ngigabhu sinayo i-chance ngiharanti imetasi kungafasi ngiklasi kade klasi ngilifaka kwistradi sikhwantshe phansi sibambe sikhabe izazi sibadale sibe fast imungalast ifake ikhathi Ya, plastic madoda. ngisaphaka ama-classics. Mphathi, mphathi. Hayi iyona le ndoda, Ya, iyona, ndoda. iyona. Ubonono mina uyena lo kade ukhuluma naye. Oh, bonono hayi. Ya uyena lo. Mina mfethu ngumabhece mina. Umabhece? Ya mabhece aka Bhelebuthi. Manake manake awuthandani noNosipho wena? Nosipho. Eh? Thandana naye sheri yami Nosipho. Oh, iwe mo kwaze kwanzima Mphathi, Umshayelani manje mphathi? Eh, Uyahlanya lo Nosipho usisi wami. Usisi wakho? Usisi wami. Usibali wakho phela lona. Manje ukuthi ufuna nomjida athenge lezi zinto kumina mase usisi wami aphenduka ihholo. Awu. Awusho ngani pho? Ithi woy bowe mo kwaze kwanzima esweni.